Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts. That has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino belt. The secret is out. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela Babu Sizwe babojabulile namhlanje sehleli nobaba uphuma enkapani ekuthiwa Isidingo Sempilo. Kuningi kasiphathele kona namhlanje na inamba yakhe enizomthola kuyona it 067 118 1809. Kuningi afuna ukukhuluma nani ngalo ngoba uke wathinta kancane indaba yewashi kodwa ke namhlanje ngifuna sikhulume yena ezokhuluma. Baba Khabazela ake ubingelele mkhulu. Siyabingelela enhla nasezantsi ezweni lonke la sifinyelela khona ngiyabingelela. Omkhize amaZulu ngempela. Uyaba indaba ngabukhona umpofu. Hayi bakhona abampofu. Sebekhona. Hayi bakhona. Sebekhona abampofu. Hayi bakhona nje. Hayi bakhona nje sebekhona. Hayi dala bakhona. Yeah. Nkulu kuningi ke seke sakhuluma ngako lana. Ngoba ke wathinta nodaba lowashi lesedongweni. Yebo. Aha. Uthi iwashi likhona umuntu umelifuna lo 25 kodwa uma ke lama ufuna ungithinte khona eswese libambile egcikeni awuyithi kancane into yakho ewashi uyithi nje uyikhe phezulu iwashi sinalo linamandla kakhulu liyasebenza liyasiza kakhulu lisibethelo sekhaya liyavikela izintweni zonke ezikhona ezifika eziphazamisayo ekhaya lisibethelo futhi sezulu. So nje ikhaya lithatheke kalula mali nalesibethelo esiwashi lekhaya. Kuyenzeka ke kube nezimpi ezike zakakhona ebusukwini mhlambe kwakhona emoya emibi noma mhlambe izinto abakuthumelela ngazo bese lilwa nemoya. Ngesikhathi lilwa nemoya kuyenzeka uvuke ekseni limile. So ngaphelelwe ibhetri. Cha. Lisuke lingaphelelwe ibhetri. Kusuke kukhona impi nje likade libambile. Uma kwenzekile kanjalo uyasithinta ke siphinde sifike sibheke ukuthi kwenzakaleni. Hayi kulona vese singakhuluma ngewashi namhlanje. Akukhulume ukulalwa into ephupheni, ukulalwa into emaphupheni kubangela isidini. Yini uthi into ungasho ukuthi isilwane? Kunzima ukuthi singasho sithi isilwane. Silala umuntu ebusuku ngoba sisingathi nje into ngoba kuyayishintsha shintsha ngelilanga umuntu omaziyo kwesisikhathi ingane kanjalo umuntu owakwazwana naye mhlawumbe umakhelwane kangoba ungazi usole nje ukuthi umakhelwane khona ayenzayo kanti mhlawumbe cha akho lutho yilento nje esuke ikhona. So asiyazi kahle ongathi uyayazi ukuthi yini hayi mhlawumbe ngabe isuke ithunyelwe nguye ngoba yayazi mayazi ukuthi yini mayinikeza igama Mavovo sorry ukusesela igama le right awulo umuntu Mavovo ku right. Okay ngifuna sikhulume lana uthi umuntu akakabi ayibhekisise lento yenduna uthi akagqume umuntu ngeSDM uma enenduna uthi noma ubukhwebezane siyabazi ukuthi buyabisiza enduneni noma umlungu mabele yini umlungu mabele umlungu mabele kujwayele ukuthi kube umuthi otholakalayo nje entabeni. Imvamisa kulabo abanamakhaya nezibaya. Kuye kuthathwe isigcobo nje sawo sizofakwa esenta lapha esibayeni. Kahle uyasebenza kakhulu ekuthenini imfuyo mawuneinkomo zinwaye ngoba umuthi lo onamaqhuzu noma onento engathi ameva like kanjalo so siyawusebenzisa ke kanjalo nobukhwebelezana ukuthi umuntu akwazi ukustima ngama eneyinduna ezinkinga seyixakile seyihlulile kodwa uma engayithola akathatha SDM manje ke makuthi ke akawutholi siyakwazi ukuthi ngeSDM ukwazi ukuthi usebenzise yona ekuthenini uqhume kunezinto ke edayo lapha ngathi nje mhlambe ungangitholela noma ke ilo singangena kakhulu kweze edayo ngifuna ukwazi ukuthi umuntu uzothi ngiyayifuna iSDM
isiphi isitolo esidayisa eseduzana ake siqale lapho nje Njengamanje asikakabi naso isitolo ongayithola kusi SDM umuntu uzoyithola kanjani ngaphandle ukuthi umuntu axhumane nathi inamba ngiyacabanga ikhona lapha ku screen kanti ke nathi siyayikhipha ke nje futhi unayo WhatsApp yiba WhatsApp inamba ka WhatsApp ithi 071 33 00 163 ibi malini SDM qala SDM njengamanje iwu500 rand kahle iprice yayo i1200 why u500 manje kodwa ke ngoba sine special kule nyanga kaApril inyanga le ka Good Friday inyanga la si celebrate khona inkosi uJesu siya acknowledge ukuthi inyanga yephasika kuseyinyanga yephasika kaphela kodwa makuphela yona wemamfafa ukukhulumelana uma uvalelwe inhlanhla thola amaqhuzu awu3 eCamphor izivalo ezo3 zeDetol ehlaza mase uqhuma ngeSDM ochaze wena lento yakho yes iyasebenza kakhulu ungayithathi kancane iCamphor cream ukhuluma iCamphor block uthatha nje entathu uthatha ivalo zeDetol ezintathu bese ufaka u-half teaspoon bese uyakwazi ukuthi we-SDM bese uyakwazi ukuthi ke uqhume ngakho ke noma ngabe sikuthiwa umuntu lana ukhuluma umuntu osokuthi into yakhe uyawusebenzisa umuthi awusebenzi inhlanhla yakhe ivalekile izinto azicaca kubonakali uyakwazi ukuthi umuntu asiza khabazela uthi gaming and gamblers never undermine ibhangela leSDM ibhangela kanye neSDM powder uthini impela kakhulu kuyasiza futhi kakhulu ukuvula inhlanhla asisho ukuthini kodwa uma ukusebenzisa do not undermine it ngoba nje ungakuthathi kancane siyaye sinalolu hlelo nje oyayulenze makuthi mhlambe khona obhizi ngakho uyakwazi ukuthi ulokhu ukukhuluma wenza kanje udlalisana amaqhuzu uhambisa ukhulume lento oyifunayo ukuthi ayenzeke bese ke iyenzeka angisho ukuthini ekseni uyakwazi ukuthi mawuvuka ekseni uphinde wenze njalo ukhulume naleli bhengela lethu elinamandla bese kwenzeka izinto kodwa uma uthi uyagembula ungal-undermine yes kakhulu ungalithathi kancane ngifuna iSDM nebhengela umuntu uzokuthola ngamalini njengamanje kule nyanga ku on special SDM iwu500 rand ibhengela lethu liwu200 rand okushuthi ngo700 rand uyakwazi ukuthola kodwa mawumuntu oqhelile pho indaba iwashi lingekho special iwashi asikwazi ukuthi libe on special ngoba iwashi linomsebenzi omkhulu ngithe lisibethelo sekhaya into eyisibethelo sekhaya akuyona into elula yes akuyona into kungakho neprice yakhona ihlukile kuyixabisa impela lithi ukuthi ngoba umsebenzi eminingi ngifuna sikhulume kodaba lokuthi ngitholele izibi zendawo lapho ebhizi khona musu sifaka kuSDM uma ukuthi unento oyenzayo umsebenzi impela angithi la kugcwala khona abantu kunezinto eziningi ezisuke zenzeka lapha angeke ngichazeke kodwa ukuthi ziyini nani kodwa nje thola iSDM bese uthola izibi zendlela bese ke uyasithinta bese siyakwazi ukuthi ke sikuchushise ukuthi wenza kanjani ukuze ibhizinisi kubonakala ukuthi kwenzakalani kulo ukhabazela uthi sinama product ezayo iSDM white iSDM shield buka ivideo elandelayo uthini mkhulu phela siyakhula usuku nosuku siyakhula kuvela izinto ezintsha njalo so ukuphila njalo nenkinga zabantu sihlukene yes but ke sinazo izinto ezintsha eyizayo bheka ivideo elandelayo la sokhuluma khona ngezinto ezinamandla ke kakhulu angisho ukuthi zinamandla okudlula lezi ezikhona kodwa nazo zinamandla kakhulu uyabona nje iSDM shield angifuni ukuchaza kakhulu kodwa nje impela akusinike inombolo mkhulu abantu bazokuthola kuzona okay inamba engitholakala kuyona it is 067 118 1809 bese ka WhatsApp it is 071 3300 163 siyabonga kakhulu bonga Babu Dokotela Babu Sisi bawujabulele ehleli namhlanje nobaba ophuma kwa SDM product uIsidingo Sempilo ukhabazela uthi
buka ividiyo zakhe kuze SDM White uthi uza futhi SDM Shield. Uzobe sefuna ukuthi simphoqe ukuthi akanabe futhi ngewashiki ngoba ila sifuna ukwazi kahle ngewashi le lakhiwe ngani liyini. Siyabonga. Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino belt. The secret is out.